Madoda, ningikhostile, ngoba uNkulunkulu uyakuthanda ukuthi avele athi asambeni siyeni ngaphesheya, angasho ukuthi phathana ama raincoat nama gumboots, kusazofika nestorm phakathi nendawo, kodwa singasasho ukuthi asisayi ngaphesheya. Abaningi bethu, njengoba ngishumayela, sixakeke phakathi nendawo ngendlela izinto ezibheda ngayo, asisazi noma kusase uye lo waseqaleni na. Ngendlela izinto ezingasihlanganeli ngayo, asazi noma usasibona noma akasasiboni na. Yashaya phakathi nendawo ileyo 2 engiyifuna ngasekuqaleni. Umuntu wesithathu engifuna ukumbona eBhayibhelini, ngiyamdinga, uDavid. Ngiyamfuna uDavid. UDavid, bafowethu, ngishumayele kakhulu ngaye. Ngiyafuna nje ukumbuza ukuthi, "Mdavi, kodwa mfowethu, wayibona into engayenza emhlabeni ngawe?" Ngoba uDavid ngishumayelile, angeke ngishumayele ngiqede ngingakhulumanga ngomDavi. Bafethu, wonke umuntu unomuntu wakhe eBhayibhelini. UmDavi angifuni ngaye. UmDavi, into eyenza ngingafuni ngaye ukuthi wa rejectwa, wazwa rejectwa ubaba wakhe. UmDavi angifuni ngaye ngoba namzukwana kufuneka umuntu ozogcotshwa abe yinkosi, akalandwanga nokulandwa ngoba wayengaqualify. Angifuni ngomDavi. UmDavi angifuni ngaye ngoba wathi esesemnyango, eseduzane noSawuli, wangamgwazi ngomkhonto, wasika umphetho wengubo yakhe, wathi, "Angimthinto ogcotshiwe noma eselele phansi." UmDavi angifuni ngaye noma mayisesitulweni eseyinkosi, akakhohlwa indoda eyamphakamiselele phansi, wakhipha ingqola zaye eLodebar, walanda umntana kamngani wakhe, wazohlala naye etafuleni lobukhosi, wathi, "UNkulunkulu ngimtholile owenhliziyo yami." Esho, angifuni ngomdavu, angifuni ngomdavu. Hlalani phansi. Angifuni ngomdavu. Nawe bamba uZefaniya wakho umuntu. Umdavu angifuni ngaye, angifuni ngambaba uObadiya, nginikela ngaye, kodwa umdavu angifuni ngaye, angifuni ngomdavu. Umdavu uthi, "Ubaba nomama bangilahlile, kodwa wena Jehova wangithola." Angifuni ngomdavu ngoba umdavu uthi, "Uyini umuntu ukuba umnake kangaka?" Ngiyamfuna ngomdavu. Umdavu yena othe, "Jehova, uyangazi, uyangihlola, uyangihlolisisa, wazana nezindlela zami zonke, alikho izwi eliphuma emlonyeni wami ongalazi ngokupheleleyo." Wathi, "Uma ngabe ngithi ngithatha icansi lami ngiyakhuphuka ngiyentabeni, ngibalekela wena, nangu wena. Mangithi ngehlele enzansi, nangu wena." Wathi, "Ukwazi ongaka kuyangimangalisa." Wathi, "Insuku zami wayibala, wayibhala encwadini yakho kungakaqali nolodwa. Ungenzile ngokusabekayo nangokubabazekayo, wangenza ngaba ngaphansana kwey'ngelosi." Athi, "Mikhulu imicabango yakho ngami, iphakeme imicabango yakho ngami." Hawu bazalwane, angifuni ngomdavu, angifuni ngomdavu, angifuni ngomdavu. Umdavu wathi, "Dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo." Angifuni lutho ngomdavu, bafethu, angifuni lutho ngomdavu, angifuni lutho ngomdavu. Hlalani phansi, ngishumayele. Hlalani phansi. Umdavu, umdavu baba owathi ebhekene noGoliath, sukuma mdludla, umdavu owathi ebhekene noGoliath, kuwumdavu oya kumGoliath, wathi umdavu, "Wena uza kimi ngenkemba nangencula." Wathi ephethe indwayimane ngesandla umdavu, wathi, "Mina ngiza kuwe." Wathi, "Ungayibheki indwayimane, ngimane ngiyiphethe, angizanga ngayo." Wathi, "Ngiza ngegama likaJehova osebawoto idelelile impi yakhe, ngize kuwena." Wayeseyasuka umdavu, wathi, "Angikwenzela isikeshi ngoba uzobe ungekho ntambama, ngikuchazela ukuthi kuyosala kwenzakalani." Wathi, "Lingakashoni ilanga lanamhlanje, uJehova uzokunikela esandleni sami, ngizokushaya uzowa phansi. Ngidinga inkemba ngoba kudinga ukuthi kusikwe ikhanda lakho. Anginayo, ngizoboleke yakho. Ikhanda lakho ngizoligqumeka phezulu, isidumbu sakho siyodliwa yinyoni zezulu," kusho uDavide, kusho uDavid, kusho uDavid, kusho uDavid. Hlalani phansi bafowethu, sengifuna ukuya emthandazweni. Izaga 3, ngiqedile bamprofeti. Izaga 3 verse number 5. Angiyeke lento kaIsaya, izongiphazamisa. Ukukhuluma lomzana obhala uthi, "Themba uJehova ngayo yonke ini." Bazalwane, uthenjwa khona igama elishiyayo, uthenjwa khona igama engathi niyalibamba, uthenjwa ngayo yonke. Angazi abantu baseThekwini bokwenza njani, ngoba bathi bemkhonza beye bevusa emsamo ngala. Hayi, ngani zakwethu, uthenjwa ngayo yonke. Akadinge makhandlela, akadinge magobongo, akafune emsebenzi, akafune idalwa, akabafuna abakhaboni nalume nabakhabo malume. Mawuke wa decide ukuthemba yena, mthembe ngenhliziyo yakho yonke. Umtshele ekuseni uthi my trust is in you. Umtshele emini uthi I depend upon the power from above and the finished work of Calvary. Bese ubheke emuva uthi namhla Nkosi ngiyamangala, mangibheke emuva ukube wena bewungenami ngabe ngafela endleleni. Cula ingoma yesiNgisi uthi I don't feel no waste time. Start to count from where I started from. Nobody told me that the road will be easy, and I don't believe he brought me this far to leave me. I am ready to pray. Tshela abantu ababili ngiyasola, ngiyasola, ngiyasola. Batshele thani ngiyasola, ngiyasola. Awu batshele thani ngiyasola. Angiprofeti mamzungu, ngiyasola. Angiprofeti, ngiyasola. Kwangathi khona izinto ezinhle ezingihlalele. Angiprofeti, ngiyasola. Kwangathi ukujabula kungilinde ngaphambili. Angiprofeti, ngiyasola. Kwangathi izinsuku ezingcono zingilinde ngaphambili. Angiprofeti, ngiyasola. Ngisoliswa ilento yakhe yokuthi angilwele kangaka. Ngisoliswa ilento yakhe yokuthi angithethelele kangaka. Ngisoliswa ilento yakhe yokuthi angiphilise kangaka. uNkulunkulu wethu biyase washumayela uKhilonzi Mlumbi wathi God is a businessman, he does not invest in losses, he invests in profit. Ngeke uNkulunkulu akufake ioxygen idura kangaka kanti ukufakela ukuthi udla amaphalishi ufe. Inkosi njengoba ikugcinile kunento ekugcinele yona. Kwangathi bengingamemezela lapha eMaritzburg ngithi ihlo alikakaboni nendlebe ayikakezwa lokhu uJehova akulungisela abangcwele. Uma bengingathola umuntu oyedwa ajike kabili athi turn around, uma bengingathola umuntu oyedwa ajike kabili athi restoration, uma bengingathola umuntu oyedwa ajike kabili athi a new dawn, kwangathi bengingathola umuntu oyedwa ajike kabili athi a new season, a new season, helelelala, a new season, hilelele boshathathatha, a new season. Oh, uthi umdavu ngifundise Nkosi ukubala insuku zami. Bazalwane ngiyamemezela, ngicela ukuma epulpit, manini ngenyawo siyathandaza. Ngicela ukuma epulpit likaNzama ngimemezele egameni likaYise, ngimemezele egameni likaNdodana, ngimemezele egameni likaMoya Engcwele, izinsuku ezingcono zikulinde ngaphambili. Ukhalile kwanele, udonse kanzima kwanele, ume ndawonye kwanele, kuzo zonke izinto ezikulandelayo ngimemezela i-declaration ethi it is judgment night. Somebody shout never again.